Ngizocela uyibuze umbuzo oyi-one. Ubheka abantu ozalwe kanye nabo abasekho. Ubheka abantu okhule nabo abasekho. Ubheka abantu kade ufunda nabo abasekho. Ubheka abantu kade ukhonza nabo abasekho. Kodwa wena ukhona uphunyuke kanjani? Ah, Nkosi yami. Kuye kwafika indaba ka-2020. Hey. Balamba abantu. Yaphela imisebenzi. Batapa abantu. Balimala abantu. Balamba abantu. Kodwa wena usadla uphunyuke kanjani? Alibonge ivangeli. Noma ungayikhanya kodwa uyakhanya umnikazi wesuthi. Wakhuluma ngayo ngelinye ilanga. Amen. Awufunde, awufunde. Mateyu 6 verse 13 Ungasingenisi ekulingweni kodwa usikhulule kokubi ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Funda lapho ntanzi. Ungasingenisi ekulingweni kodwa usikhulule kokubi. Yeke. Yeke. Akabongwe namandla. Ngicela sizwe kahle. Ungasingenise kuleli. Ngiyazwakala bangcwele. Uma sithi ungasingenise ekulingweni, kuye kwahlangana ikhabhinethi faka ntuli ezulwini. Athi umbhalo weBhayibheli uma sizobuka u-14 number 6 athi obhalayo uJesu uyindlela neqiniso nokuphila amukho ozongena kubaba ngaphandle kwakhe kodwa usathane utholakala sephakathi bengaxoxanga noJesu athi umbhalo weBhayibheli ubona uJehova egijima noma ehamba hamba khona Uthi uJehova, hey Sathane, uqhamukaphi? Akakufuni ukukhuluma iqiniso ngoba namanje abantu babaleka neqiniso bafisa uSathane. Uthi Nkosi bengizulazula njena. Uzathi uNkulunkulu kodwa ngiyakubona ukuthi inceku yami uyayizingela. Uthi le ndoda impela ukuthi nawe ukuthi uyibiyele ngabona amahla mangase ungidedele. Lalela mzalwane, kunezinto ezizokwenzeka kuwe kanti create ezulwini. Wamdedela wahamba. Namhlanje isilembo sithi ungasingenisi. Uyaswala salathi uzokuyeka uJesu. Bayazi labo thisha abafundisayo ukavele afundisa uJanuary noFebruary ngoMashi avele enzisa i-test usafuna ukubona ukuthi usakwazini awukufundile noJesu ukahambe nawe qede bese yakushiya ufuna ukubona ukuthi usakhumbula yini ukuthi niyazana ngoba usazokuyeka hawu ngenxa yesikhathi iringi yomshado ningixolele bazalwane ngiyinhlobo endala Iringi ayikho. Amen. Akabongo namandla. Kunentombazana iyazalwa nje ekhaya fokakhanyile yinhle ibukeka kahle imi kahle phela bakhona umuntu obonayo noma nje emuhle ubona ukuthi uyimele njengami nje into yokuhlala dololo wathola umshado lo ntombazane unawo umndeni kodwa mese utholile umshado kwahamba kwahamba bakukhona izinto zasemshadweni kuthele kuphakathi indoda ashaya itayela yaqala yaqonywa angabi samnaka ngoba abantu abefani kukhona abantu abanemali kunabanye abadoba abanye yahlala intombazane yahlala kwathi noma sebekhuluma bathi awuyeki ngani lo mendo ngoba le ndoda iyakuhlupha ithi intombazane inkinga ngibanjwe iringi yomshado kwacaca ukuthi ayisondliwa fakakhanyile le ntombazana ayinaba ngisho umndeni kodwa yaze yancipha yaze yabancane bakhuluma abangani bathi uhlalelene kulo mshado uthi ingane ngiyathanda ukuphuma kwathi inkinga banjwe iringi yomshado uthi angelinye ilanga yathi iyahamba ithi uyayikhulula kanti leni mini semncane neringi siyayiphumela uma iqeda ukuyikhulula kula mathemta akudala ayenela amabhakede yavela yawo yangena phakathi ebhakedeni yaphuma yayishiya iringi. Uma ithi ihamba kwakhuluma izwi lathi ringi yomshado. Yaqhubeka yathatha istep labuya izwi lesibili lathi ringi yomshado. Yaqhubeka yathatha istep sethathu labuya izwi lathi ringi yomshado yathi yahlehla. Yaya khona. Bamba-ke ibhakede. Yafika yafaka isandla. Ayibona igama lenkosi. Bayamemeza. Usahlaleleni kulo mshado usunjena. Ithi intombazane impela. Ngabe ngiyaphuma inkinga. Yini yomshado? Ungasingenisa kulingweni kodwa usisindise kokubi. Yafika yafaka isandla yabutusa ifuna ukuza iringi. Iringi iyinsimbi. Iringi yurawundi. Yayizwa yabuya nayo yathatha amanzi yawathela yaphuma nayo isifakile iringi uma bebekhona abangani bathi bayibuza bathi noma kunje kwathi inkinga iringi yomshado kanti uyezwa omdala wey'nsuku mhlawumbe besingashintsha isihloko sithi khala ukuze kuzwakale ngoba nomntwana kade ayowakhala bathi impendulo yabuya sengizwile ukhala komntwana naka amanzi nakule ntombazana yabuya impendulo ayithini indoda itheni ihlazi nomakhwapheni kanti umakhwapheni useyibhalile wavele washona eseshonile kwaphuma imali yaqala athi umhlabelele buya mntwana buya lekhaya aqala umntwana wathatha imthwalo wathi mina nginonkosikazi wathi mina nginomuzi wathi mina ngiyamazi engihlala naye nangabekwa naye methi uyafika kufika umama ehlezi wathi baba ungathi wayiqalaza athi umbhalo webhayibheli kunamadoda amabili omunye watana ifa lakhe wabuka ubaba noma esebuya ubaba wabona wathi noma into ziyafana owami Hawu Nkosi yami. Wabuya. Siphi Wathi hayi mama sangibuyile. Wathi umama hayi nami ngihlezi. Ngibanjwa ringi yomshado. Ngizothi namhlanje la mhlawumbe uhlushwa zingane. Ngizothi namhlanje mhlawumbe uhlushwa indoda. Ngizothi namhlanje mhlawumbe uhlushwa abazalwane. Ngeke